Oh hey, sibingelele umhlaba namhlanje. Sibingelele abantu abaphila ngaphansi komhlaba. Sibingelele onhliziyo yombi. Sibingelele onhliziyo onhle. Konke okusemhlabeni kuhle. Kuyacobezela kumnandi kuyajabulisa. Manje ezomuthi zababa nazo zashiqula. Bathi gadla abantu besigandla senyama safele emazweni. Bathi indaba zabantu zakhulumisa ngithi hey ukukhuluma kwahlula iphoyisa yekele zabantu. Kanti kanjani lalela elinye iphoyisa ngelinye ilanga la lifike emsebenzini lilisha sajatshulisa ukuthi liyaqala ukuba iphoyisa lapho umuntu lingazi ukuthi limbophelani uma sekubuza ukuthi umbophelani lo muntu angazi mina ngikwazi ukuthi bangumphoyisa kufanele ngibopha abantu makhuluma kwahlula ini iphoyisa isikhathi senyama safele ebantwini ngiyabingelela nje abantu bakithi abantu be-South Africa bantu ba-Africa emagumbamana omhlaba wonke hey eBotswana ngiyeza 26 niyobe ngiseBotswana eBotswana 26 kuyobe kukubi Mozambique ngiyanithanda mhlaba wonke jikelele ngiyanithanda Swaziland niphile kakhulu uNkulunkulu aligcine bayede Sanibingelela dokotela njani baba sikhona njani nina msakazi Ngiyaphileka dokotela wami ngicela ukuthi namhlanje dokotela sike sibuzane umbuzo othi kungani ngisuka ekhaya nginikiwe umyalelo engimusa kudokotela ebese ngifika mina ngicabanga ukuthi udokotela ngoba yena eyinyanga enolwazi futhi oluningi okudlula lami bese ngibona ukuthi kufuneke lokho engitshenwe kona ngikujike sikwenze ngendlela kadokotela msakazi kwenze njani namuhla washisa kangaka inkinga sekuthenini khehla sifuna ukuthi sigeqa amagula sihambe eqinisweni kungabi khona la khona abantu abazofihlelwa iqiniso kanti ngesinye isikhathi nazi inyanga ezinye ziyamlahlekisa umuntu ngoba phela usuke wenyangeni unethemba lokuthi konke engikufisayo nengufunayo kuyowenzeka ngendlela engithunywe ngayo abantu ke basebenza kokungafani dokotela wena ngendlela yakho osebenza ngayo uyela umshintsha umuntu mhlawumbe mayethi kuwe ngize kuwe dokotela ngithunyiwe kwafika kuthiwa ngifune kungisize ngokuthi nokuthi bese uthi wena cha hayi mina angisebenzi ngaleyo ndlela or lesithunywa sakhe sikuthumile asikuthumanga endaweni ekahle uyalenze njani udokotela mayibhekana nesimo esinjalo Nkosi yami balandeli ake sibuke endakini ngithi mina kahle eqinisweni umuntu mayenyangeni suke ethunyiwe umuntu uyisidalwa sikaNkulunkulu umuntu umumbuka umuntu uyedwa kanti umuntu akayedwa unabantu abaphile egazini lakhe labo bantu bayamlawula labo bantu noma lo muntu ophile egazini lakho kubalulekile ukuthi umlalele maye ekhuluma nawe ngoba uyakuphephisa uyakhanyisela uyakuvulela angeke aze akudukise manje ke abantu abaningi abalaleli ithunywa zabo balalela ukuthi bona bafunani kanti wonke umuntu ophile emhlabeni unesithunywa unesidalwa kodwa akafuna umuntu ukukuvuma lokho futhi umuntu akafuna ukukunaka lokho kanti lokho kuyisisekelo sempilo yakhe ukuthi akayedwa akunabo yini ubungozi dokotela ukuthi ngilalele wena ngiyekele ukulalela isithunywa sami or ngithi mhlawumbe sengifikile kuwe bese uthi wena kimi hayi lokho abakuthume kona akukona or akusiyo indlela mina engisiza ngayo mina ngakhona ukukusiza ngale ndlela akukho mhlawumbe umonakalo ongenzeka lapha ukhona umonakalo omkhulu futhi uphinde ungabi khona umonakalo sekudepend ukuthi yini le kumele siyenze ngoba omunye msakazi ukafike yena athi ufuna ukukhuphula inhlahla yakhe kanti yena kudinga ukukhuphula inhlahla yakhe indaba isemsamo lokho sekudinga ukuthi kube ubuchule bukadokotela kube neskills kadokotela ukuthi umlekelela kanjani nomuntu ngoba uzomkhuphula inhlahla kanti isidalwa sakhe sinenkinga ngoba ingakho mina ngize ngithi
asisebenziseni ukuthi #siphoqa izinto ngenkani. #siphoqa izinto ngenkani. Isuke lapho ungasabheka amadlozi. Isuke lapho ungasabheka isidala. Isuke lapho sengibheka ukuthi wena ufunani. Kodwa kuqala ekuthenini wena ufunani. Kudinga ukuthi wena ulalele lo muntu okuwe uthini. Ngoba abantu abaningi bakwazi ukuphendula lo muntu ophila kuwe, akutolikele into okungeyona. Uthi ufuna ukuya enyangeni uyavilapha. Uthi uyaphuma enyangeni uginqile ngemoto. Uthi uyaphuma uyofuna usizo uvela ukhathale nemali ingahlangani. Isuke sekuphendule lo muntu ola kuwe. Ekulahlisa ithemba sengathi ngeke uzusizakala la uyakhona. Lapho kisuke sewucindezelekile wena. Laba bantu okuphila nabegazini sebayisivalo, sebakuvalela ukuthi ungakhona ukuphumelela. Sometimes futhi kuyenzeka uthola ukuthi hayi ngoba bekuvalela ngoba bekuphephisa leyo nyanga ufuna ukuya kuyo. For example, last week around all 5 to 6 ekseni ngifonela umuntu yakwenye inyanga kodwa ufonela mina. Yo dokotela sengilana. Ngithi mina kuyisonto. Ngithi angisebenza isonto kulana ukubani ubhuke kubani wena. Ngoba la ekhaya uyabhuka the day before. La ekhaya ungifonela nganamuhla uma ufuna ukufika ngakusasa. Sengiyambuka lo ngithi mina noma ngaya kuleyo nyanga yakuyo ngeke azasizakale. Ngoba le muntu okuye umthumele kimi. Wayefonela mina esefuna inyanga esewungena emzini wenyanga. Akalaleli lento ekuye. Ukulalela kuyiskill. Ukulalela ikhona ukuguide ukuthi wazi ukuthi wena ufunani. Ukwazi ukuthi ufunani kusho ukuthi uyazi ukuthi wena yini oyifunayo empilweni yakho. Kuyezwakala dokotela wami. Dokotela, ngisaphinda futhi ngibuzela abantu ngendlela wena osebenza ngayo. Asibuyisele abantu ithemba ke manje dokotela ekuthenini umuntu owahlangabezana naleyo nkinga wahamba nesithunywa sakhe simthumile ukuthi akaye enyangeni thizeni ifike imenzele okuthise. Yafika inyanga yangakwenza lokho izinto zomuntu zase zibhenduka ibheke eceleni kwaba nezinkinga ukudlula ekuqaleni. Udokotela uyalekelela izimene njengaleso? Nkosi yami, baningi ababalani ngabaqedi. Abanye baze baphume bathi bawukhuphula ithunywa. Bafike becindezele kakhulu umuntu angasakwazi ngisho ukuzamula. Uyabona umuntu mangasakwazi ngisho ukuzamula ehlulwa amakhaza njengoba kubusika. Awu akasakwazi ngisho ukuzamula zanyuliswe indlala. Kodwa waye enyangeni enethemba lokuthi uyobona kakhulu kube ila kuphela khona amandla. Abantu abasondele kwadokotela u2+2. Mawufuna ukubona ngizokwenza ubone. Mawufuna amandla ngizokunika amandla. Mawufuna inkazimulo ngizokunika inkazimulo. Engingakwazi angikwazi. Ngihlezi ngitshela abantu befona abantu. Angikwazi ukwenza imali esheshayo. Angikwazi ama-magic. Ngikwazi ukwelapha ngesintu. Ukuhlanganisa amakhambi namakhubalo nezifokwe lokuthakathi nakho konke. Hayi cha, singakuncenga lokho. Umsakazi wami. Mkhulu. Ngendlela osichazela ngayo kuzo zonke izinto okwazi ukusiza ngazo nolekelela ngazo abantu. Einkingeni esibhekana nazo ziyele zingafani. Kuyele kwenzeka ukuthi inkinga yami mhlawumbe isibhekane nomndeni. Sengilimala laphi manje? Ngilemali ekhaya. Senza njani mkhulu ukuthi siqashule amagedango ngizokwazi phela nami ukufana nezinye izingane. Ngidlale nami ngijabule njengazo zonke izingane ngingacindezeleki ngoba phela okwasekhaya kuyinkinga ngoba akulula ukuthi wazi ukuthi ulimala khona la. Abantu ngizoyishibe kabili lento. Umuntu uzoyikhethela yena. Lokho engikukhulumayo ngaphambi ukuthi ngisho lezi zinto ezimbili. Umbono wakadokotela u2+2. Angisho ukuthi abantu abathathe lento engiyikhulumayo. Kuhle lokho dokotela ngithi vele sibuza ngokomsebenzi waka Dr 2+2 asibuzele omunye umuntu. Sibuza ngokomgomo waka 2+2 kusetshenzwa kanje mawufike ekhala kosodo. Nkosi yami.
uyabona masikhuluma kufuna silalela ingilozi yakho oqala ukuthi ifunani. Funa silalele ingilozi yakho ukuthi ifunani. Ingilozi yakho izokukhanyisela. Kunemndeni esihlupheka nje sibulawa yiyo. Kuyanqunywana emndenini kuyabulawana kuyakwazana kwenzana ukuthi angenelwana. Ngona. Abantu abayeke ukukholela kakhulu emndenini. Kodwa bangakhohlwa ukuthi umndeni ukhona. Wayishada dokotela izwakala kahle okusho ukuthi ngesinye isikhathi umndeni njengoba uhlezi sazi ukuthi ubalekile futhi uyisisekelo sako konke empilweni kodwa phela kufuneka nawe uqale ubheke impilo yakho ukuqala ngayedwana ukuze uzokwazi ukuthi impilo yakho iqhubeke ibe nenqubekela phambili. Ufuna ukusichazela lokho dokotela kahle ukuthi abaqaphele wena ungakholela kakhulu emndenini kanti uyophapha makudala umndeni ubulawa yiwo. Yezwakala dokotela. Kodwa azi ukuthi umndeni wakho lo uya attend ama meeting wenza konke okwenziwayo kodwa wena iba nendlela yakho iphilayo ngoba ifa nawe liza kuwe ilinge lakho futhi uze wazi ukuthi akona wonke imindeni ekwazi ukujabulelana nokushayelana izandla uma kuyiwa empumelelweni. Bayakubuka ukuthi uzalwa ngubani, uzalwa ngithunjana noma uzalwa ngubani. Umona abanye izinto abayifunde nje ngokomqondo bangakafiki thina bodokotela. Abantu beze kithi bathatha imithi baqine. Bavikele ukuthi inhliziyo ezimbi zingabi namandla phezulu kwemizimba yabo. Abantu bafike kithi baqike bakwazi ukuvalela imali. Ukuvalela imali kusho ukuthi uma ngiphethe 7,000 rand ake ngenza into ebonakalayo ezongisiza in future noma empilweni yami. Ingathi ngiphethe 7,000 kusasa ngisaphethe ngisanawo 2 rand nge-airtime. Nkosi yami, abantu abaqaphele balalele izithunywa zabo. Abantu bavula amehlo kusemhlabeni la. Umhlaba ungumhlaba. Wothi uma uhamba la emhlabeni bese uqaphela wazi ukuthi indlu yakhe yokugcina ulala khona usuwedwa. Angakubulala umngane, akulimaza umngane, akuchwenza umngane, akulimaza. Kodwa ekugcineni konke fanele wazi ukuthi isithunywa sakho sithini. Uma ungaphuphi, bonana nami. Akumele uma uphila ungakwazi ukuphupha. Akumele uma uphupha ukhohle ukuthi uphuvula luphupheni. Ingozi enkulu. Bonke labo bantu ababonane nami ngibanikeze intelezi zamaphupho. Uyiphupha into uyiqonde. Kuyokulekelela ekutheni uhlezi uphephile, umsakazo omuhle. Siyabonga dokotela. Hayi asigeqe magula namhlanje besifuna nje ukuthi kube nokuqonda ukuthi udokotela endleleni esiza ngazo abantu nangendlela yena asebenza ngayo yaka Dr 2+2 otholakala ejozini kwaMhlaba uyalingana esitobhini saseDungeon. Angithi lapho ukhuluma nenkunzi le. Udoktor usikhatha senyama. Ngibathanda abodokotela nkosi yami. Bayangikhulisa bayangitetebisa, bayangithanda odokotela. Hey nkosi yami. Angithi phela mina ngiyazehlisa kubo ngoba ngimncane. Ngiyafisa futhi bangipha ulwazi nabo. Sinamakhosi odokotela kwaMhlaba uyalingana. Inkunzi. Sisondela kuzo sithi sikhuliseni basikhulise. Ngithanda nonke makhomba nomhlaba amadoda. Ngithanda nonke bodokotela besizwe. Asiphilisele abantu ngempande, asivikeleni isintu sakithi siyekukulwa. Asiphakamiseni imvelo. Imvelo ikhona inamandla, imvelo iyaphila. Asiyekeni ukuhubhana sibaleleni iziphiwo. Kanti wena uthwele kanjani la emqondweni wakho? Asiyekeni ukuthi hayi bani uyangibhitha kungena abaningi kuye, wena bangena ngeke sondela ubuzo ukuthi ukhiye walana uphi kuvulwa kanjani makunje bese siyakutshela sithi mavula kuvaliwe thina sihamba amakhehla thina khona la endaweni asiluleka ngokwempilo nangokomqondo asiluleka nangokwelapha inkunzi lapha uMhlaba uyalingana zigcwele khona ngithi mina namanje uMhlaba uyalingana awuncinyana Dr 2+2 osikhatha senyama ngilajozini nkosi yami ngithi mina singali madoda sikhayile umuthi nje umuntu enza into yakhe ayiphiwile ngoba leyo khubhane suku sikhombisa ukuthi awukhulanga awakakhuli asikho isidingo sokuthi la kulapheni sihubhane la asigayile impande sihlanganeni sibambane sibe munye ngokubambana singanqoba ngokubambana nathi uhulumeni ngelinye ilanga uyobona ukuthi kufanele siphakamise esizweni sonke silapha abantu ngoba uhulumeni thina sasibukela phansi sinamthetho thina. Kuzwakala kahle dokotela wami. Sicela udokotela aphinda sikhumbusela abantu indawo atholakala kuyo isikhathi sakhe sokuqala ukusebenza nane number zakhe zocingo atholakala kuzo. Indawo engitholakala kuyo kusejozini kwaMhlaba uyalingana.
Isikhathi sokusebenza u3 ekseni ngiyavala ngo6 ntambama. Inombolo yefoni uma ungidinga uyangifonela 326 072 737 8514. Bazi bangakhohlwa abantu ukuthi angeke kuze kuhlale kunje.